mina nendlu yami. Uma makanayo, uma makanayo ifamily, uma makanazi ingane ingane zedoda. Indoda lokuthatha ingane zayo nomkayo. Ihambe nayo, imusa uNkulunkulu. Aqala yona yaba relationship noNkulunkulu. Uma akanazi ingane. Uma makanayo ifamily yakhe, ifamily yendoda. Sine responsibility baba. Usibuyisana noNkulunkulu. Sine responsibility yoba yokuba sithathe ingane zethu sizise kuNkulunkulu njengoba ekhaya. Lithi wayengayeki ukwasa eshi. Amen. Eyokuthandaza. Ngoba abanye bathi kuyiwa kuNkulunkulu bana kunedingo. Awuyiko onedingo, uya ngoba une relationship kuNkulunkulu. Awuyiko uyocela, uya ngoba une relationship. Ezinye inkinga zethu bazalwane zingasolvwa ngezinye indlela. Kodwa ngiyafisa ukuthi mema namhlanje ngoba zinsizwa, we need God. Asibingeleleke embokele ulapho ekhaya igama nguNjabulo Ngwakahadebe. I'm standing with the CEO umphathi, the leader of iFathers and Sons movement. Namhlanje ke cha bebesibizile bathene sikhona lapha na ke eMandeni. Greetings and welcome. Ngibonga kakhulu mfowethu Njabulo, bengelele kubabukele emakhaya egameni lika Jesu. Kwaze kwamnandi ke a father and the son. Hey, awuzamnandi into. Sibonile namhlanje. Kube nama topics amaningi akhulunyiwe but sibone obaba bekhala, sabona amadodana ngempela ekhala. There are so many things ezikhulunyiwe namhlanje. Mhlambe nje what are some of izinto ezihlalukile kwisemenyana namhlanje? Namhlanje Njabulo ndodana engifuna ukusho lento ebengiyiphupha isenhlizweni yami semoyeni wami ngibone ngezikhulumi beyizala lento ebengiyizilela ukudla ngiyithandazela ukuthi uNkulunkulu ayenze icebo lakhe alifezekise ngibone lifezeka. Okuqala nje okuyikona okuhlalukile ukuvela kwama statistics ubunqunu beSouth Africa. iSouth Africa iveze obala ubaba uDalisa Mbatha psychologist yethu ukuthi kunabafana abawu10 million eNingizimu Afrika aba below 18 years. Okuthi inhlangano enjengalezi Fathers and Sons kusafanele bafinyelele kubo ukuzama ukuthi babalekelele ngoba bakhula balimele, bakhula badidekile, bakhulu baba bekho njengalokho sikhuluma lolu daba. Okunye futhi okuvelile la intshumayelo ebenamandla engihambe nakho ukuthi awukwazi ukungabi nanhloko bese uyitshela ukuthi uzoba inhloko. Yo, ngibambile le. Ngoba kuyenzeka ungabi inhloko emndenini wakho ube yiheadache. Sibhekene nezimo enjengalezi emakhaya lapho khona obaba bengezona inhloko abaningi beyiheadache kuma families abo. Obaba bekho impilweni zabantwana babo, obaba baphila ngendlela yezwe yokunganakekeli. Ngifundeke futhi nalento yokuthi kuubunuku njengendoda uhamba ulala nawo wonke umuntu. Ngafunda futhi lamathuluzi asiphewe uNkulunkulu, amathuluzi kufanele siwasebenzise ngendlela efanele. Kuyenzeka kwesisikhathi inhlavu malokudubula kugcine ziphela inhlavu. Isibhamu masufika la usuyibona khona inyoni ungakwazi ukuyidubula isikhona. Isinyamazana isiphambi kwakho ungakwazi ukuyidubula ngoba sekunenkinga. Sewuzama ukufuna usizo kodokotela kanti inkinga nje ibe kutheni usemncane uyiphathe kanjani. Ngifunde futhi nento yokuthi impilo yomuntu ixhumene awukwazi ukuthi usemncane uphile noma kanjani bese ucathi uzothi masumdala uhambe kahle kube uKhisimusi. Yonke into yenza semncane inomthelela mawusukhulile usemdala. So bekunobaba la abanye bevela esitenga bevela koginga indlovu. Siyabonga kubefundisi nabo bonke abaphume ngomningi ukulekelela ukuthi lo mbono uqhubeke njengalokhu ke besila bathe abasemandeni bayithathe noJuly. uJuly sekowabo bazomobilize ginga indlovu moba mobilize isitenga nothonga nezinye indawo ukuthi nje eMandeni kuyahlanganwa njalo indodana nobaba umalume nomshana umkhulu nomzukulu. Into enkulu ke Njabulo sekuvala ngibone bezinikela almost 80% kade bela bamkela inkosi uJesu. Lokho ke for me sekwenzeke konke uma umuntu ekuKristu isidalisisha. Wow, asibonga khona lapha ke kwi-CEO yena ke lapha ke obaba uLungisani Simelane. Catch us lapha ke ngomhla ka 24 September sizobe khona lapha ke eMpangeni. You can follow us on our socials khona lapha ke ku Facebook. We are Fathers and Sons movement. Yabona baba uphu ndodana uphu baba. Asibonge kakhulu. Be blessed.